Ngithanda ukuthi ngubingelele sengiphinde ngabuya ke funeza Gqeberha the Empire. Before nje ngihlale kodabeni ngicela ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Namhlanje ngikuphatheleke indaba ezibhlungu, indaba ke ithinta iGqeberha the Empire nanezinto okumele kuyilindele kuyona ke iGqeberha the Empire. Indaba ke ezibhlungu mbukeli ukuthi ke iGqeberha the Empire iyaphela ke lapha nge-10 January kuzobeke kulwesihlanu kulona ke leli week esikulona. NgoLwesihlanu kuzodlala ke lapha i-series finale engangivezile ke enyangeni ezedlule ukuthi ke uMzansi Magic awivuselelanga inkontileka nayo ke lapha iGqeberha and ingakho ke iGqeberha ingeke isakhona ukuqhubeka idlale ke lapha kuMzansi Magic. Indaba ke lezi ezibhlungu ukuthi ke iGqeberha the Empire iyaphela ke lapha kuMzansi Magic. Babekela sebeveza ukuthi ke okwamanje idrama ke ezovala isikhala sayo iGqeberha the Empire, idrama ke lapha ku Showmax Empini. Ngiyathemba ukuthi ke ababukeli bayazi ke iEmpini and iyona ke ezovala ke isikhala sayo iGqeberha okwamanje, kodwa ke makuhamba isikhathi izofika ke drama entsha ezo replace ke yona ke lapha iGqeberha the Empire. Idrama ke yakhona futhi le eEastern Cape ngiyobuya ke ngizokuchazela ngayo izinto kumele kuyilindele lapha kwiGqeberha the Empire njengoba ke siphela lapha kumathiza baveza ukuthi ke uZimkhitha uzofa. Babeke sibeveza ukuthi ke uHlumelo benonozuko bazo celebrate i-victory. Okunye ke futhi abakuvezile ukuthi ke yena kuHlumelo benonozuko bazobeke sebehlela ukushada. Engaphi sayidini uNtando uzobeke busy nenhlelo zomngcwabo. Babeke sebeveza ukuthi ke uNtando uzoyilandelela ke indaba kama wakhe, uzobeke efuna ukwazi ukuthi ke kahle kahle kwenzakaleni. Ziphela lapha ke mbukele zeGqeberha the Empire, indaba ngempela ke lezi ezibhlungu ukuthi ke iGqeberha iyaphela ke kulona leli viki. Yizo ke lezi ade ngikuphathele zona, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and usubscribe. Ake ngithi ke danke ngiyazibongela.